Bangcwele ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu. Amen. Igama lami uXolly, Precious Collinson. Nami ngithi ngithule ubufakazi bangcwele. Ngiyabonga ubufakazi engibuzwile ngodadewethu nabafowethu. Kakhulukazi ubufakazi buka brother Abongile bangivuselela kakhulu ukuzwa amandla kaJesu Kristu. Ngamamela nobhuti Sibusiso, brother Sibusiso naye athula ubufakazi. Siyabonga bonke ubufakazi bangcwele nabo bonke abangcwele ababuthulayo ubufakazi ukuthi basivuselele sibona amandla kaJesu Kristu. Nami namhlanje ngithi mangibuthula ubufakazi, kudala ngithi ngizobuthula bangcwele, kwesinye isikhathi nginaso isikhathi ngisekhaya but nginomntwana omncane, so abomama bayazi ukuthi abantwana they all over you, so kodwa ngibonga uNkulunkulu ngakho konke ngamandla akhe. Nkosi uJesu ngibonga uNkosi uJesu ukuthi angisindise, asindise umphefumulo wami bangcwele, ngoba Nkosi yami ukube ngishone 3 years ago bangcwele, without a doubt ngangiyovuka esihogweni, kodwa ngithi ngumzalwane ngisindisiwe ngoba mina bangcwele indlela zami kimi zazimhlophe, zazikhanya, ngangizibona ngiwumuntu ohamba ngendlela enhle elungile ebukekayo, kodwa Nkosi yami mangibheke emuva manje Nkosi ngangisebumnyameni. Izinto bangcwele ebengizenza azifakazela ukuthi ngangiwumntwana kaNkulunkulu, ngangingasiye umntwana kaNkulunkulu nanoma ngangizibiza ngaye, kodwa ngangingasiye umntwana kaNkulunkulu. Ngibonga amandla kaJesu Kristu ngokungisindisa bangcwele. Ngingabhala incwadi ngezinto ezimbi ezinyanywa uNkulunkulu engizenzile empilweni yami, kodwa ngiyambonga ukuthi angisindise kuze kuwe namhlanje. Ngiyambonga kakhulu amandla akhe. Ngibonga konke angenzela kona day in and day out bangcwele. Ngibonga izwi leNkosi uJesu Kristu bangcwele. Ngiyalandela kakhulu, angilandela abafowethu kodwa izimfundiso lezi abazifundisayo ezibhaliwe embhalweni silandela nathi ngeBhayibheli. Yiyo into engiyilandelayo, yiyo into engiyifuna. Ngingamamela kwamanye amalanga kube 3 hours 4 hours ku-YouTube bangcwele. Ngiyambonga uNkulunkulu ngezwi leNkosi uJesu Kristu ngoba sasisikhona isikhathi bangcwele lapho ngangikhala khona kuNkulunkulu ngithi Baba sengiyayihamba le ndlela, ngizwa kodwa ukuthi I wish I can belong somewhere, nami ngizokwazi ukushare nabangcwele ngizwe ama-testimonies wabo bangcwele, because ku-YouTube kunazo zonke imfundiso ezingekho right, ezinye zi-right, kodwa nje mina ngibonga uNkulunkulu ngezwi leNkosi uJesu Kristu, and ngibonga uNkulunkulu ukuthi nami ngizizwa ngathi ngibelonga somewhere now bangcwele. Ngiyabonga kakhulu. Bengibukele nini ku-YouTube a few weeks ago iy'nceku bezise-Vryheid, and I so wish ukuthi Nkosi yami nami ngathi ngingafika ngihlanganyele nabo, ngidle isinkwa nabo, ngihlephule isinkwa nabo, kodwa God willing one day ngizofika eThekwini. Ningilungisele bangcwele, ngizawuhlala emakhaya wena nanoma kuyiviki. Anginamndeni eThekwini kodwa nginodadewethu nabafowethu eNkosini, and ngiyambonga uNkulunkulu ngaloko bangcwele. Mina njengoba ngisho ukuthi ngangizibona ngihamba indlela emhlophe but yayingekho ebusweni bukaNkulunkulu. Kulapho ngathatha i-decision khona, ngasurrender kuNkulunkulu yonke into, ngathi Baba angifuni lutho but ngifuna ubuso bakho. Ngithi Nkosi, if kube uwo ofuna sihambe ngale ndlela yobungcwele, ngicela wena ungibonise bangcwele. Ngakhala kuJehova, ngakhala kuNkulunkulu, wehla umoya oyingcwele. Bangcwele, I felt like I was electrocuted for weeks and weeks and weeks, kuze kube namhlanje mangilizwa izwi noma umuntu uyashumayela noma ngifunda iBhayibheli kuyavuka lokho emzimbeni wami. And ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi umuntu ofana nami bangcwele, njengoba ngisho ukuthi mangingabhala phansi izinto ebengizenza mina Nkosi yami, ukukhohlakala lokhu Nkosi yami
ukuthi umoya oyingcwele wehlela umuntu ofana nami. Ngiyambonga uNkulunkulu, wangena umoya oyingcwele wangiklina bazalwane. Ngisho ukuthi ngangikhala bazalwane because ngangiwathanda amabhruku, ngiwathanda amacici, ngithanda konke. Ngakhala kuJehova ngathi, Nkosi, makube uwe ofuna sihambe le ndlela, ngicela kube uwe uNkulunkulu wami ohamba nami ungifundise. Bangcwele, umoya oyingcwele uyamangaza. Umuntu ofana nami, bangcwele, I was delivered from amabhruku, ama-wig, ama-hair extension, ama-makeup, amacici in just under 2 weeks. Under 2 weeks. I couldn't have done this myself, but ngibonga uNkulunkulu namandla akhe. Kulapho-ke ngabona amandla kaNkulunkulu, ngabona ukuthi le ndlela engangiyihamba bangcwele akusiya uNkulunkulu. Kwathi ngilele ebusuku ngabona abantu besilisa ababili. Omunye wathi kimi, uma ungangikhonza ngizokupha konke emhlabeni so that people can see that you serve a living God. Mina ngathi no. By the way I dress, people will see that I serve a living God. Kulapho ngabona khona ukuthi ngisempini bangcwele. Ngangithi ngilele ebusuku ngizwa ama-voices athi, what if your Jehovah is not alive? I've never experienced this bangcwele kuyo yonke iminyaka lengangizibiza ngumzwala. I never experienced this, but because this time I've surrendered to the Lord and ngathi ngizoyenza intando, ngangilwisa ebusuku bangcwele ezindlebeni. Kwakungathi kunomuntu ongenile endlebeni uyascreama, uyangiharasa. I knew spiritually this person was harassing me to stop doing what I was doing. Bangcwele ngivuke ngikhuleke, umkhuleko unamandla. Ngiyambonga uNkosi uJesu ukuthi kukho konke le mimoya bengiyilwisa, ingilwisa, ingafuni ngiwinwe uye. uNkosi uJesu uyinqobile. Ngiyabonga amandla akhe kakhulu, ngiyamphakamisa bangcwele ngithi uyinkosi yamakhosi, akekho ofana naye. Ngiyalibonga izwi leNkosi uJesu Kristu ngoba nalo liyangivuselela kakhulu, likhuluma kona umbhalo okukhulumayo. Mina ngizobalandela abafowethu as they follow Christ. Ngizobalandela as they follow Christ. I am not following them, but ngilandela imfundiso yeqiniso. Ngiyambonga kakhulu Jehova ngabo Nkosi yami, ngiyambonga umoya oyingcwele. Ngiyabonga ukuthi ngumukele bazalwane, angibragi kodwa ngiyabonga uNkulunkulu umoya oyingcwele owangehlela ngila endlini Nkosi yami. Ngingazile bazalwane, kudala ngasindiswa mina ene ngangithembekile esontweni engangihamba kulo, ngangithembekile, but angikaze ngathola umoya oyingcwele ngoba ngangiziphilela impilo yami ngendlela engifuna ngayo, ngenza yonke into izwe elenzayo bangcwele. Konke ukungcwela kwezwe ngikwenzile and ngiyavuma phambi kwaNkulunkulu nebandla ukuthi Nkosi ngishintshe. Ngicela bazalwane ningikhulekise ukuthi ngingakhathali, ngiqhubeke njalo. Manje bazalwane, bekunalento ukuthi enkonzweni bengiya kakhulu nabantwana, nomntwana wami una 6 manje. Kwi-children's ministry bebaba entertainer ngendlela emangalisayo, umoya wami ungasavuma ukuthi ngiqhubeke ngiye esontweni ngoba sengiyalazi iqiniso bangcwele. Bekunzima ukuthi ngiphume, kodwa-ke nalapho ngibonga amandla wakaNkulunkulu ukuthi ungincedile ngaphuma. And kuze kube namhlanje angikaze ngeza umuntu azongibuza ukuthi why ngingasezi ngiphumelele esontweni. Ngasho ngathi uma umfundisi angangibuza ngizomtshela iqiniso, but angeke ngireport kumuntu ukuthi sengiyaphuma manje, sengiyahamba. So ngahamba-ke ngithe ngimbuza umntana mona 6 ngathi worried ukuthi siyaphuma enkonzweni, kumele sikhuleke kuNkulunkulu sibuze yena ukuthi senze njani, uzosipha indlela. Wathi no mama, I'm not worried at all because they're not true Christians. I saw the pastor was wearing jewelry, he need to repent, and also they celebrate Superman and all those things. So no, they're not true Christians. I'm happy to stay at home. Bangcwele ngathi ngiyambonga uJehova ukuthi akakhali. Ngangicabanga ukuthi uzokhala athi akafuni ukuhlala ekhaya, ufuna ukuya esontweni. Ngiyambonga uNkulunkulu kukho konke lokho, ngiyambonga. Bangcwele ukuhlala esontweni lamanga mawulazi iqiniso akuhlaleki. uNkulunkulu wangibonisa izinto eziningi. Ngikhumbula ngelinye ilanga ngaphupha ngiphethe iKing James Bible
but esontweni bebaphethe other 2 versions. I don't remember, angizange ngiwabonise ukuthi kwaku amaphi ama-version, but they were different to i-King James le mina engangiyiphethe. Kulapho kucaca khona manje ukuthi uNkulunkulu wayengibonisane, because mina iBhayibheli bengingalazi bangcwele, bengingalazi iBhayibheli, but kudala ngasindiswa nje, bengazi ama-verses a few, the Lord is my shepherd and the Lord's, you know, bengingalazi iBhayibheli, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngiyafunda manje and ngiyalandela kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu khona manje bangcwele ngihlezi ekhaya nabantwana bami ngiyabakhulisa, ngibonga uNkulunkulu ngakho konke lokho. Housewife, ngi-happy ngale ndlela emangalisayo bangcwele. Kwesinye isikhathi kuze kube ngathi ngingahlala ngedwa nje, ngihlale ezwini likaNkulunkulu, ngikhuleke ngenzeni, but-ke uNkulunkulu ufuna sihlangane nabantu senze konke ngendlela ehlangene nayo. Kodwa nje izinto zezwe seziphumile kimi bangcwele, mina zaze ngibambile izinto zezwe, especially ama-wiki. Ngikutshela bazalwane, imali engiyispendile kubo ma-wiki, Nkosi yami, and hey, ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi angidelive. Bengingaboni, especially makuza kwi-week, ngangingaboni ukuthi ngizophuma mina, kodwa uNkulunkulu wangibonisa amandla akhe, wangikhipha. Angiyifuni, angiyihaleli, angiyikhumbuli, ngizizwa ngi-free. I am free indeed by the power of the Holy Ghost. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga ngey'nceku zakhe, siyalibonga izwi lenkosi uJesu Kristu. Ngiyalibonga. Mina bangcwele angikaze ngathola i-link to say, watch this, I do not know to this day ukuthi lafika kanjani kimi izwi lenkosi uJesu Kristu. Angazi namanje, ngiyazibuza, angazi namanje, kodwa ngibonga uNkulunkulu ngoba indlela zakhe ziphakeme kunezethu, azifani nezethu indlela zikaNkulunkulu. Ngiyambonga kukho konke. Sibonga abo-brother Bright abasebenza nenceku, sibonga abo-brother Nkosi Sifikile, bonke ngiyanibukela nonke, ngiyanibukela and nginithanda nonke bangcwele. Ngiyacela ukuthi ningikhulekele bangcwele, angikakabhabhadiswa egameni likaJesu Kristu ukuthi nami ngelinye ilanga Inkosi izokwenza kuphumelele. God willing, ngizoza eThekwini, ngizobhabhadiswa, ngizohlanganyela nodadewethu nabafowethu sihlephula isinkwa. I wish, and uNkulunkulu ngiyazi ukuthi uzokufeza konke lokho. Ngiyabonga abafowethu nodadewethu, siyalibonga izwi lenkosi uJesu Kristu, liyasivuselela kakhulu. Ngiyalandela kakhulu. uNkulunkulu anibusise. Amen.